osofa So bami. yibo labo sofa. Sisi- Ibona okay. osofa bami laba. Akanitsheli ukuthi kwenzakalani qala. Okay, Lo okay. wangifebela. Hayi mama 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 naka asilungise kama relationship ngifuna uqale ngicela nime kancane ngifuna uqale singichaze sisi igama lami nguSikhindi esincane Anginendaba, bhuti wami. uzongilalela uzoba nendaba ke ngize la njengoba ungibona ngila ngisuka from Mzansi Reality ngilungisa isizwe Anginesikhathi, anginesikhathi, guys. Uyayazi into eyenze kulo sisi angithi? Ngifuna usofa Okay, sisi. sisi wami. Ngifuna umbhede. Mama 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 mana sisi ngithe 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 Ilokho sizingiqubula ifenisha yakho ngathi na angihlangani uzosiza uqoqe labantu abaphume nabo angihlangani ke mina. Osisi ungafuni singene emakamerweni. Ngiyaleza ngene emakamereni. Thatha abantu bakho Ngicela uphume ungise nabo, iy'nto uphume zami. nabantu bakho. Angeke Awuyiqoqelani uzithole, iy'nto zami angeke ngingekho. uzithole. Awuyiqoqelani iy'nto zami Angihlangani uzolala nomuntu wami. Umuntu uhlangana Awulala nomuntu wami lo. Walala nomuntu wami. Walala nomuntu wami Man lona. man man Hayi, man sis sis asifuni phela Thathani. Ngifuna iy'nto zami. Angeke uzozithole. uzosiphoqa ukuthi singene emakamerweni. Bhuti, bhuti, angeke ngize ngikwazi ukunisiza, angeke ngize ngikwazi cela niphume nithathe usisi nifike naye ngihambe. Lo Wawuyiqoqelani walala nendoda yami. Ngike ngoba walala nendoda yami. Walala nendoda yami. Okay, yeah, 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 yeah. Sengiyakhuluma. Njengoba ngilana angidlali. Kodwa Into ngizothola masengithandayo. into engithandayo Mzansi, into engithandayo Mzansi usisi uyayivumela yena ukuthi impahla uyena wayithatha. So asizileke ukuzolwa naye njengamanje sizoqoqa labo sofa, ifridge nizwile ukuthi babe sihlanganiselile. No. Masengithanda Baningi phela. Uzuyithole, angeke uzuyithole, angeke. Angeke anginendaba, anginendaba. Buka kodwa umbhede uyangithatha, thatha into Imali zakho, sisi. thatha into zakho. Akenimeni, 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 akenimeni. Angifuni ukwenza into engazi nami mhlambe nami sengiyahlanya la ekhanda because niyangihlanyisa manje. Sisi nina benihlala ndawonye nisebenza ndawonye Yebo, nisi. besihlala sabo 2 Okay. eresi. Okay. Sasuka lapho sasebenza ngama-weekend ema-restaurant sibamba nje yabo ama-piece job. Ngaduka mina ngashiya phansi ngathi imali incane la ngeke ngize ngikwazi. Wathini? Hlala endlini Yabona kuqala. waqhubeka ukusebenza ngapha unawo umbhede. Hayi, ulalelani pho nendoda yami mina bengingekho. Yayikushiyelani indoda yakho, yayikushiyelani vele leyo ndoda yakho isiza kumina. Yayikushiyelani isiza kumina leyo ndoda yakho sisi. Yayikushiyelani. Yazi ukuthi wawuyenzani naye. Ngangiyenzani? Ngangiyenzani? Eh, yangezikushiya. Ngizayithola-ke ifenisa ngihamba nayo. Hambani bobhuti bami. Hamba yini? Asiyindawo ngingahambi nefenisha yami sisi. Lalela. Ngoba Ngisize nje. Senza ubulungiswa lana dadewethu. Angilwi nawe kodwa uyangiphoqa ukuthi lokhu mhlambe bengithi sizokhuluma ngale ndlela esizokhuluma ngayo kahle nawe. Njengoba ngilana nje ngilungisa isizwe mina. Usisi njengoba engibhalelile ngibhalele indaba yakho. Ingoba fanele ngikusize. Yabona nje sizoqoqa umbhede sihamba nawo. Yo guys. Uzobona ukuthi uzokwenza kanjani. Uthi wena awunayo indoda manje. Ngilale phansi mina Walala sisi. nendoda Shuthi yami mina nje. ngilale phansi pho. Ungayifaki indaba yendoda. Mina Ngicela ngilale uthathe umbhede. phansi. Bafo, ngicela uthathe umbhede ngale. Wesisi, ungasenzeli idrama sisi. Cela ungisiza nje ngey'nto zami ngiyayifuna, ngiyayifuna nje iy'nto zami. Kongisheshisela. Awu ngilalephi? Ngilalephi? Ngizolalaphi? Ngizolalaphi? Ngizolalaphi mina guys? Ngizolalaphi? Awe ngizolalaphi? Hayi ngizolalaphi? Guys, awu ngilalaphi guys? Hayi bo, kodwa umbhede. Nani nane-fridge. Ele mali yethu soba u-two, soba u-two. Hayi bo. Hey, indoda yami. Hayi, Ngizolalaphi guys? Ah, kodwa umbhede wami. Umbhede wami lo, owami nje lo mattress. Ngiyawufuna. Ngabakhohlwa sofa bami.